emadlebeni ami. Yeah. Kodwa phoza ngithi uMangcobo yena sizomthinta ngoba. Hey, fusa kuwena. Zama Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe kona le channel uphinde uclick ibell for ama notification. Ivideo namhlanje i-about uNongoloza kanye noMangcobo. Ngabe ubuwazi ukuthi labantu bothu ba-date bama-couple for isikhathi eside, sebethandane for isikhathi eside. uNongoloza igama lakhe langempela abambiza ngalo umlungisi Duncan. Yena laphana uNongoloza usomabhizinisi wakhona khona laphana eThekwini. Sebethandane noMangcobo for over 15 years. Bashadile iy'ngane abanazo laphana zo-3 sekunesikhathi eside bethandana. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi ba-surprise ukuthi hawu uNongoloza lo date noMangcobo bayadate ngempela in real life. Bengenzela if ungekho awekho abantu abaningi kade lokhu bebuza. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sanibonani. I'm mlungisi Duncan. I'm thandeka King. Hey, on the 28th of November. If you are in Witbank, Hey, sondela wena. we're going to be on a date date. at the date night. Date night vibes. Yes. At News Cafe in Witbank. Hayi, You want to be on a date with us sondela wena. at 8 p.m. Amen. Bonala. Amen.